Ebhocanga boy home alone. Uma uzoza buye next week use Cape Town. Hey baba, yabo njengoba manje sekuzoshaya uDecember, amaphanta ayaphanda la ngaphandle. Amaphanta agqekeza imizi abantu lapho-ke, yabo njengoba wena uhome alone, azokurape, rape ngisho amajitha ke ke. Oh boy. Manje ufuna nje mfethu bazongibreaka nje utshitshi bami buzophela. Yazi-ke bo uzophela nje straight utshitshi bakho boy. Ngiphathekile lezi zinsuku futhi otikoloshi. Wabona lapha kaSibeyi. Lowa mama lapho omkhulu wesidudla bhoda. Otikoloshi ngiyakutshela. Chazela wena mina mfethu. Cabanga ngokuhamba manje sekulate. Ulinde futhi ungayisho loo nto kumina. Lala mfethu. Uzonya utikoloshi. Hey come on phela nawe mfethu ulinde usulokhu usho into yakho utikoloshi. Futhi kuyafana nawe into uhamba bazokubamba nje emnyango. Ah nabo otikoloshi fethu babamba abantu abalele fethu ebusuku. Phela utikoloshi bafuna ukuthi wenze lento abayenzayo. Yabo nje utikoloshi bevuke behamba nje bentanta. Nami ngizobe ngintanta ngeke bangenze lutho-ke nje mina utikoloshi yabo. Ibu. Mfethu. Sifambe Manje sesikhona. boy, ulwesikhathi namhlanje. Ungikhumbuze. Yibo mfethu namhlanje. Ulwesithathu mfethu. Ulwesithathu. Wa boy. Tshela ke boy, ubabala phaya. Lo wala kaGumede. Wangachazela boy. Uyiphoyisa, utshele. Njalo me off msedakiwe boy, uyadubula boy. Yezwa? Titshela ukuthi akageji ke boy. Urong babugumede boy, urong. Tshela mina boy urong. Nini? Thangi boy. Ubulale mfethu ingane mfethu izambele mfethu ingeze ngalutho. Angiphathi ke yakho boy nawe mhlawumbe ubuphuma nje. Sekulindile nje boy ukusakaza plus akageji. Tshela boy. Angeke boy ngiyalala boy yo. Angeke. Ships of an alien source are approaching from the sky. Hello ma. Hey wena endlini wena man, naze ngishaye. Kusepho ngitshapo akuthi bo ungayenzi leyo nto mfana. Yabona lakho lidlala ngawe bo makho. Uma kudlala ngawe bo ungayenzi into buka buka ufake ethuneni bo makho wena etshele. Ungayenzi leyo nto uzofa. Angeke ngiqonde isibindi ngiyahamba baba. Uyamazi uma wena. Sungibhonya baba. Hayi bo. Ingane lezi mfethu iqinisa cricket lemnyango. Hoyo mfethu. Ingane. Ibo mfethu ingane ngempela. Hayi umuntu ahamba ekuseni. Imali mfethu yabo. Eh ngaze ngakudabukela wena mfethu uzofa utikoloshe ebusuku. Ngempela. Khona kithi mfana.